Ake ngibingelele baba udokotela wesizibojabela mfana muhlu ngathi ikhehle lomnuzukulu amancisa ngeso futhi ngixolisa baba udokotela umena phela ndabuko ngisezele building to Nedbank House building yilapho kuba udokotela uzomthola khona. How's that? Ngizocela ningizama ku WhatsApp kulana namba ngithinte kuyona ngicela ningisendele 063 6898922 uzokwazi ukuthola baba udokotela ke lapho ngoba le 0824591816 reserve for calls only. As lana ngifuna sikhulume lento. I'm not a social worker. I've got nothing to do. I'm a social worker. But kunezinto ukubuka umphakathi wenza ngayo izinto. Akekho umuntu perfect, akekho umuntu owenza kahle. Same as a car, there is no perfect car because each and every car has lot of moving parts. Nomshado kunjalo, lot of moving parts emshadweni. If uzofuna umshado ohambisana nawe, umshado weyilima phela, oclever abashadi. If you want to maintain umshado wakhe as much as you can, be and eat it. Be and eat it. Lo mfana lona uSnoop Doggy amaxoki izinja, amaphexephexe amtshele ukuthi umkakhe umzalele ngane ezo4 ngaphandle secretly benza ama DNA wawafayila wonke ngane ezo4 Snoop Doggy akayizali. Considering what? Divorce. I was not going to divorce my wife because of that. If divorce is greater than that, I cannot do that. I cannot do it. Because akazali versus Snoop Doggy uyinkabi. Akana ngane ngaphandle then nkosikazi wakhe bethu yamsisa. You understand? I-divorce before uyenza ake uzame ngayo yonke indlela nanokukhuluma nabantu abadivorceile ucela bazoku-advise ngeke bakwazi uku-advise ukwazi ukubeka isinto kwesiboleni esesiboleni xa sizokwenza lesinye singabola sinke sibolele silahla ukwazi ukuthi kuhlale izinto ezingabolanga ekhabetheni. There was no need ukuthi singaba nabantu abazosisiza ukusitshela into ezingenza ukuthi sidivorce amakhosikazi ethu because unkosikazi is not a property. It is not a property. It is not a property. Once you understand that unkosikazi is not a property, it's not something that you can easily eject because no one wins when it comes to divorce. Divorce, it has no winners. Asikho isicoko, there's no graduation or crown ukuthi ngadivorce ngathola le crown. No one wins with divorce. Consider ingane zakho kuqala. Ingane zakho zilimana kakhulu ukuthi ubaba benobaba divorceile. No matter what age, but zilimana kakhulu still. Kakhulu to have parents who have divorced, it destroys you as well. It's more likely ukuthi they're partially dead because once you divorce them, lengane yakho ineminyaka 13 uyihambisa esikoleni, ingane yakho mfana ikuthandani kuleso sikhathi, uyihero kuyona, uyiphathela isikhwama sayo sesport imikuye emotweni. How is that? How's it? Ithi umwehle emotweni ithi ibiza abangana, Dorian, you see my dad? That's my dad. How's that? Ingane yakuthanda. Ingane yakhe intombazane njoba ina 11 years. Izisho uthi baba, daddy, you are my role model. You do things easy for me. Mommy always shout at me. How's that? Kodwa wena uyayicomforta, uyayiconsolidator. Lo ngane leyo kusasa uyitshela ukuthi uyadivorce and then uzobuza uthi daddy, are you still going to take me to school? Are you going to answer that? No. Why? Daddy, you don't like me now. Uzothini nganeni? Uzothini? Uzothi ngiyakuthanda ndodakazi yami but izinto ezenziwa uma wakho. Izobuza ngani ukuthi uma wenzeni? Uma uthe ungasangise esikoleni, umuso uthini? Phendula bese ungibuka nje phendula. Kunezinto ekufuna ukuthi sizimele, phinde sizimele. Nothing should be perfect. Nothing should be perfect. Dila naloko ngoba nawe awukho perfect somehow. Khona la ungekho perfect khona. Kukhona la ungekho perfect. Uyazazi ukuthi kuphela ungekho perfect khona. Uyazi ukuthi kuphela ungekho perfect khona. Kodwa once wayidivorce ke unkosikazi, kufana nokuthi uvulele umnyango wesihogo enganeni zakho. Ingane zakho they will experience poverty at the best range, very close range. That is what will happen. Ingane zakho uma usumdivozile uma wazo, they will hate you with a passion.
They'll hate you with an understanding why we should not forgive our father. Our father had everything. My mother was just working at the crèche, and then he divorced our mother. Saphuma esikoleni, sangakwazi ukukhokha esikoleni, sahlala unyaka wonke singafundi because our father divorced our mother because uma ubehola kancane. Ingane zakho ziba ne-degree yokukuzonda noma ungaxolisa uthini because ufuna zithi ziyaxolela zizothi siyaxolela. Kodwa ziyazi kahle ukuthi what you did to them, they'll never forget. They'll forgive, but they'll never forget. Uyozama ngakwenza konke ukuthi ingane zami sengibona manje into engayenzi, kwakufuze ngibekezele. Kuba akukho la kungcono khona. But what you did enganeni zakho zihlala unyaka wonke ziba embarrassed, ziphelele indawo okuhlala kade ihlala khona, zohlala kamalume overcrowded. Yes, because wena awufuni ukubhedelwa. Wena amasimba awuzwani nawo kodwa agcwele izinqala ngemuva. Every kuseni uvuka ekuseni uyokhipha amasimba kodwa ukwazi ukubekezelela umkakho. Because no one is perfect. Believe you me. Abantu besifazane, they cannot tolerate us the way we are. They take a big decision to divorce us. Only find out ukuthi lo muntu esifazane okudivozile within 18 months uzobe sejola nomuntu oshadile futhi. Within 2 to 3 years uzobe comfortable ukuchitha nomuntu oshadile, usiyakwemukela ukuthi yena uzoba ikhwapha as long nomuntu esilisa ezomthanda, and thereafter after 5 years uya understand mistake ayenza ukuthi athathe lesinqumo ukuthi akudivorce because everything ayenzayo it requires a second opinion. Lena engasekho. That is why abantu abadivozile begcina sebejola sebentshontshana sebesaba ihlazo labantu sebephinde babuyelana futhi because babonile eminyango ukuthi akuyona lento akade beyiyo kade becanga ukuthi iyona. Akuyona futhi ngeke kuzokube iyona. Akuyona futhi ngeke kuzokube iyona. Engisho ukuthi akeqale sibhekelele lezingane esazilethe emhlabeni singakaze sicela ukuze emhlabeni. And thereafter ke kunento abantu abesiningi abathatha isinqumo sokuthi bangakwazi ukudivorcelana. Awukwazi ukudivozela umfazi ukuthi abantwana akabatholi. Ukushada nomuntu is not a contract of deed. Ukuthi ngizoshada nawe khona uzongumethela izingane. Izingane is just a fruit from the heaven. uNkulunkulu okubusisa ngengane not because wena funa uthola umuntu ozalayo. Baningi abantu abazalayo but ngeke nawe uzoshade nabo. Uyabona akuyona married type lengeze ngishade nalo. Ncama ngihlala nomkami ongazali. Ngisho lento edivorce aphinde siyibuke kahle. Yabona nje usucabanga ukudivorce. Angisho ukuthi ungadivorce. Every week ngicela ungidlalele lenkomo le. Dorothy Moore with pen in hand. Dlala lo ngoma ya Dorothy Moore with pen in hand. Uma uyidlale once a week izobuya network. Angisho ukuthi ungadivorce because angisazi isimo sakho. Kodwa ngifuna wazi ukuthi izingane zakho lo mnyango ovulayo kophuma inyosi ezobancinza indlela yesimanga. Your children will experience at a close range poverty ukuthi yini. If wena ngempela uthi umthanda umkakho uthi yazithanda ingane zakho, you will always sacrifice for your children. Can you imagine usufika ngale moto odo hamba ngayo lebovu, usufikela la uqashe khona, it's a 1-bedroom flat, usuwehla usukubuka kanje la uyakhona, kanti ubuwehla kuvula isicabha bafe bazothatha izini, namhlanje usubuka kanje la uyakhona, uyongena ku 1-bedroom flat onomnyango wodwa ongena nokuphuma. Akuwena ufuna uphile lo mpilo. This is Baba Dokotela. Yeah, kunento ethi ekushoneni kwankosikazi wami ngingakwazi nokuthatha umunye unkosikazi. What about the safety of my kids? Kunabantu abaningi besilisa abakwi territory enjalo ukuthi bazokwenza kanjani. Shonela unkosikazi una 59 years, shonela unkosikazi una 55 years. Ingane yakho endala ina 28, ngane yakho endala ina 32 years.
kushonile unkosikazi una 6 years ashona unkosikazi udla nje emahlangeni yabo udla emahlangeni okay kulungile kodwa engifuna ukutshela yona njengoba unengane na 40 years wena una 62 years obayithola na 22 years kufuna wazi ukuthi izingane zakho sezikwemukela ukuthi umazi senazo zina 12 years uma ashona and wena uthi awufuna ukuganwa ngoba uba umuntu ozomthola uzofika azodla imali yakhe pension versus uretire uphunyele 1.2 million akhokha zonke izikweletu wasala no 750,000 okusho ukuthi lo ntombazana ozomgana ozokugana eminyaka o42 uzofika abe neexcess kule mali adle imali yakho engabe uyinike ingane zakho angeke ngichazele ingane njoba una 62 years udokotela wakho usekenze iappointment yakhe athi ucela ukubona uzokufundela ama result that's number 1 uma ufika lapha kuma result udokotela wakho ukutshela ukuthi kuma result abatholile bacela ukuthi benze into ekuthiwa histology mebefuna histology kusho ukuthi kufuna bathathe isicubu ngapha ezinqeni zakho then mase bethola ukuthi une colon cancer kwi biopsy yenziwe kuthiwa une colon cancer usuzofaka ipipe edidi colon cancer has spreaded kwi prostate usuzofaka ipipe lokuchama ngaphambili for 1 to 2 years indla yakhe izohlezini komchamo uzogula umemeze zingakuphendule ngane zithi hey nako ke isicefe nako ke zikubalekele zikuzibe uzolala edameni lomchamo kusekuseni akekho ingane elala nawe la endlini uma uhlobo lomuntu wesifazana ozolithola neminyaka o42 years elizohlala nawe over a period of 3 to 6 years ukulow condition ubucabanga ukuthi ubungamnika malini ekushintsha ama diaper ekhambisa kodokotela uzokhishwa ipipe elifakwe kweanus uzokhishwe ipipe elifakwe icatheter ifakwe ngaphambili lo muntu osifazana ngicabanga ukuthi ungamnika malini izingane zakho zonke zikubalekela ngiphathike lo mfana bese angayingena nje ethi hey time alikhanye yabo ucabanga lo muntu osifazana ungamnika malini ufike la ekutheni umzimba wakho usukhathele in a sense that awusakwazi ukuzenzela izinto uma uthi uhlala wedwa izingane zakho lezi zikhona kulomuzi omkhulu onawo o5 bedroom double story uzopheka udla imfaduko uyizwa imfaduko imnandi kanjani imfaduko very imnandi kabi imfaduko uzoyidla uma uthi awu kandle nyama ayiphelile ukuthi awanti imfaduko lengidla upheke konke ngoba amehlweni usabona kahle iNorox uzoyiphonsa eyodwa negaqa lakho neleli phakathi uzuyidla inyama uthi lo msipho unjani lo msipho uthi kanti iphepha leNorox is that what you want ukuthola umuntu wesifazane ona 42 years ona nje una 62 years ona 58 years awazi ukuthi nje una 58 years at the age of 60 uzobudaka uzeziphi izifo lo muntu wesifazane ekubeni khona kwakhe kuwena ucabanga ukuthi ubungamnika malini kusho ukuthini ukuthi uzodla imali yakho wena lo njoba uhleli naye ekwenzela yonke into yini ocabanga ukuthi ubungamnika yona ngoba ingane zakho zizokudela azike izingane zesikhathi sababugulayo zingaba nesikhathi samawakhe futhi nazo zamawakhe ayizonke kugcina kweyodwa njengoba unengane ezo5 nje uthi uzela iyodwa kuphela yokunaka uma usugula ngiyakutshela mina bengane ezinjalo iyodwa yokunaka usugula zonke lezi ezinye zenze benesikhathi sakho nje enzebe nesikhathi sakho nje zobangisana kubangwa imali yokukhokhela umuntu okuwashelayo azifuni kwamanje leyo nzizona imali asinayo angithi uhola impesheni engisho ukuthi madoda angisho ukuthi ganwana ibukisiseni lento ukuthi ngempela lo muntu ayikho into angakwenzisi yona angakwenzela uyena wazi amaphilisi ofuna waphuza isikhatsini ngoba udokotela utholile ukuthi amaphilisi wathatha right but owathathi kahle uyawamixa uphambanisa izikhathi eliphuzwa kanye liphuza kabili ingakho BP yakhe ihlezi phezulu angisho ukuthi ganwana ngisho ukuthi kodwa asibuke nje lento siyidlula yes this is what udokotela wasizo yeah siphumeni lapho singene kwezomsebenzi wesikole lana kunomsebenzi engifuna ukwenzisa wona lo msebenzi lona womuntu othi baba udokotela ngayizwa ukhuluma uthi kukhona into ongasisiza ngayo ekhaya kunezithuni elikhona yimina engikhona ekhaya yimina enginakekele zonke izinto nginengane ezu3 kukuthi khonto engizama ibhizinisana encane ethi engatheni egcekeni kodwa ngifuna into ezongiphumelelisa nginento engafuza ukuthi ngikunika yona
umuse ugquma ekhaya ngalento uma ugquma ubeka ikhandlela eliblue ngapha ubeka ikhandlela eliblue ngapha umuse ugquma esente umuse ugquma nesente ukhulume into wena oyifunayo umuse usuqedile ucishe lamakhandlela uhambe uye ethuneni lomuntu wakini cela nje ukukhuluma iqiniso uma kuukuthi akukho conducive ngoba abanye amathuna akhaya uphatha u4 rand ufike ubeke phezulu kwethuna uma se lamanzi kade ugeza ngakho usuwachithela ethuneni your poverty will be cleansed izinto zakho zizokwenzeka lo msebenzi ke siyawenza siwenzela umuntu beno 12,000 phela bese 12,000 lana usukunikezelwa ukuthi ake usebenze ngoba enye into ekufuna sikhuluma iqiniso njengoba ungafuni ukusenza amathuna akini uthi something nethuna vese abantu abakuthakathile abasebenza ngamathuna akini nabo kuyafana basebenzisa wona lawo ongafuni ukusebenzisa angisho uthamba uthakathe kodwa ngiyakutshela ukuthi ezinye izinto lezi they certainly help people bese ngizothi ngikutshele nje lezi zinto ezisabayo kunento ezisabayo yazi umuntu ontshontshelwe ufuna ukwazijotshelwa bani obuza amaphara azokutshela ozuthi bekuyisikhatsini uthi ekushuthi ubawothe esebejiva lana labafana uzokutshela meaning that iphara can never be poison sometimes lokusiza amaphoyisa siwagcwala asiveza nje la siwagcwala amaphoyisa abone phoyisa inabo baba nabo fihla likhanyisela ama lights liyakulandela kade likulandela awume mise likubuyisela ecethe ndoda uyaphusha uthi hey ungayi ngapha yini athi hayibo kudliwa imali ngapha ngeke uyohamba kusasa traffic lapha isimama iphoyisa liyakumisa kanti lizokusiza bese thina siwathanda liyakumisa kodwa lizokusiza yabo uthi yaqhamuka nansi roadblock yanyanyisa kanti bakuthumbile iphoyisa libamise kuvule ebhuthini kuthola ukuthi kukhona umuntu wena othunjiwe amaphoyisa asiwafuni kodwa ayasisiza yabo ayasisiza ayadlula amaphoyisa kuvula igate kwakho ngowane ebusuku kuvula igate gengeleze kuyakhanya oluvula uhafu idlula imoto amaphoyisa ithi ireport emuva uthi hayibo kunomuza ngathi kuvula igate la ake ngiphinde ngibhekise ngicela ibackup bakhipha imoto ezobackup nangempela libuye iphoyisa lifeyile imela phambi kwegate lilinde ibackup kanti ngaphakathi banithumbile yabo amaphoyisa awathanda kodwa sisi angikho ke lapha ngisekuthini there are demons that you can use if you want to be rich there are demons that you can use if you want to be rich not all demons are negative depend ukuthi wenzani ngawo but if uthi ufuna ukuba rich you have to know which demon to call but I must tell you the truth demons like blood especially blood of a chicken they like it amademon athanda igazi lejuba igazi letata igazi lanogwaja igazi lenkukhu ila magazi abathanda kakhulu if ungathola inkukhu feed the demon with this blood you'll be rich forever if a person wants lo msebenzi lo simenzela ngo20,000 rand but you must make sure that ngalesikhathi engisho ngaso ubulala inkukhu simple as that because labantu bayalithanda igazi balithanda lezi zinto sizozisho nje ngamabomo bazama ukubulala nesibizi ukuthi work mentality can never lead you to kube nibe rich uma unomqondo ukuthi njengoba usebenza nje library assistant ayikho into ezoba right wena uyoqhubeka nje iholo lo 12,000 ongenamsebenzi ongakusiza ngalo futhi uyoqhubeka uziholele wona because lo 12,000 ohola has been calculated ukuthi uzokhokha kusala imali ukuthi nje udle kuphela kuseni kulungisa ukuthi uze emsebenzini kuphela ngoba uma ugoduka ekhaya usuyophaka isikhaftini sekuphele sona you'll do let the cycle over a period of 30 years 40 years kuphela njalo ngawo umsebenzi owenzayo just a mentality that we have to change certain things we have to do it kunezinto ezenziwa amadoda believe me
engathi mengibona it was 1990 wawunyaka bani kwaku 93 bona amadoda enza enye into eQueensmead Mall ngaphansi kune parking sho abantu bekuthiwa bafuna imali they can do izonke izinto engisho ukuthi akungazenzike wena lento engazibona lapha yana that was 1993 ngabona enye into lapha umqondo amaphazamiseka kakhulu ngangemncane I was not ready to see something like that kodwa ke ngasenza lo yeah bakithi la usukethi umuntu nje befuna ukuthi abe rich like seriously rich certain demons will make you very rich ngoba even amanye amasonto uma esethandaza ebusuku kune demoni abalibiza abathi uJabir Jabir Jabir lelo demon lelo lenza ezinye izinto ebusuku ngifuna umuntu ozothi babudokotela nginawo 5700 ungangakhela yini umayimi uma ufika kuwena ufika kuyinto ekanje ufike uthole i-sauce plate elimhlophe noma iplate elimhlophe uvule lento uyichithe khona kanje musu bulala inkukhu emhlophe musu khipha inyongo uqhumisa inyongo kanje uyimix uyitshela ukuthi mayime 3 times awusasebenzeleke uzuma ususebenzela mina la ekhaya sisebenza kanje umayimi uzokwenza lento oyifuna bese kuba ibhodlela lamayimi uma ngikunike umayimi ngingakunikanga nebhodlela wena usuke ungathathanga umayimi is 5700 because uphuma naleli bhodlela leli bhodlela is very very important leli bhodlela leli wasena ngihleke very important liphuma eminqobokazi akwazi eminqobokazi kunenyanga lapha lithiwa esemnqobokazi idumile nje iyona ke yakhumayimi nanti mzimba ukhale imali ongabatshela ukuthi ubale inyanga ya uyayazi bayazi idumile iyona ke yakhumayimi ya bayazi dlamini abatshela ukuthi ubale inyanga ya ngisho ukuthi lana suke sikhulula umuntu nje entweni zakhe ngiyazi bakithi kunento lana ngifuna ukuthi sike sikhulume igap ekhona ebunyangeni lento ayizulunga futhi ayizulunga kunezinto esefuze ukuthi sizibuze thina sizinyanga ukuthi abantu bazosithemba kanjani uma izinyanga zihlupheka kanjena in our presence yini lento esithi sizobanika yona esingakwazi ukuyinikoza kwethu basizakala wayo zakwethu besashayela ama-van sinenyanga eshayela ama-truck yini lena esithi thina sizoyinika umuntu engeke sikwazi ukuyinika lo thina sizinyanga siyiphendula kanjani leyo nto imibuzo abantu athi hayi zoma siyanizwa kona nikhuluma ngomayimi bo 5000 aniningani osibani basebenzise leyo nto hayi babudokotela siyayizwa ukuthi thina amademoni asiza aniningani osibani nomademoni ake sibothe size bona kuqala lento ishiya nehlazo ukuthi lento yethu ayizuba ilento esiyikhulumayo thina uma ngempela sisenenyanga ezokuthisha eshaya ingane ezikoleni kusenenyanga yafika late egate ine security yabona kusenenyanga ese-police station enzisa abantu ama-affidavit yabo engisho ukuthi lezi zinto lezi zizofuza ukuthi sihlale phansi sizinyanga sibawuza ama-colleagues ethu kunakele kuphi wakhanti come out and confess ukuthi hayi ndoda napho nakunakela ngiyinyanga kodwa nansi engavuma ukulunga ngoba ngempela into elimaze izinyanga ikakhulukazi i-pride khona ni abantu engaphandle komnyanga nizo understand izinyanga zine pride kakhulu inyanga imiza kuwena ipersecutor isakhuluma nawe ucingweni inyanga ke leyo ipersecutor isakhuluma nawe ucingweni ithi izofika la kuwena isikusuka isikusentence isikugweba noma ungayiningi into inika kodwa wena versus uphethe isigwebo ugwetshwe yiyona engisho ukuthi ngalondlela kuba nzima ukusebenza inyanga eziningi zithwasile ezingathwasanga izinyanga eziningi zifana nobabudokotela ziyahlola kodwa bezingathwasanga imisithi wathwasa wezuma cha awuthwasanga uyahlola wezuma hayi angikwazi ukuza kumuntu ongahlolwa ongathwasanga the question is ngihamba ngamotoni mina wena njengoba uhlola uthwasile uhamba ngamotoni wena how many properties do I own nginabasebenzi abangaki ngiholela malini abasebenzi every week every month imalini ama-maid amahola malini agade imizi yami asenze emzini yami
awazi kodwa wena uzoba nento ethi awukwazi ukusiza umuntu ongahloli bantu uzongisiza kanjani uma ungakwazi uqala uhlole mina ngifuna umuntu ozoqala ngihlolele uhlolelwe lento oyaziyo yini leyo ofuna ukuhlola ngoba uyazi ukuthi uyahlupheka yabona ngenza ukuthi abantu bakithi lo mbuzo eninawo ngathi enisijaja ipride ekhona izinyanga zine pride yangempela nina niyafika la kunena icala ukuthi ne pride aninayo ipride njengezinyanga inyanga engenalutho iacta very big at the end of the day mase sekogezwa olwandle ufuna kugitshela imoto yakho yena akanayo imoto kuyalapha akanayo imoto kuyalapha engisho ukuthi ufika usushawa indawo okulala ufuna ulethi uvulelwa indlu engenalutho akho lutho phansi uphonsela isicansi uphonsela isponge nengubo ezimbili ezingcoleni ucamele phezulu kwesikhwama sakho ungaficabanga etoilet ungacabanga enye into ucamele phezulu kwesikhwama sakho uzuzibuza ukuthi ayibo ngithi ngizofunani la ngishiya ijacuzzi ngishiya umuzwa wami ukuthi ngizofunani la bekaxake uyezwa lapha kuyabangwa ingane ziyasho ukuthi mana kuseka ukudla utheko hamba nikhulule nobabeni uthi lo muntu ofile bengakakhokhi yini habe ngaphahluka ubengakakhokhi yini hayi uzokhokha ekseni usagcina ngokuhlola hayi uthi baba phela uyabaza besenibabuka sebekhona umuntu uzwa yonke into la uzwa yonke into angisho ukuthi ake sitshele nje iqiniso ipride ekhona ipride ekhona pride nje ekhona isimanga pride ekhona isimanga ngalo ndlela sizohlize siba nayo le gap ekhona ebunyangeni engeke sikwazi ukuyivala ngoba because of la pride iqala asikwazi kodwa sibe nezinyanga ezisuka koMpumalanga koJohannesburg eyinyonyobayo sifike sizinike lento zihambe sithule singasho kodwa ukuthi sizobese kubadoda sisithulele yebo sisithule ngisho ukuthi ipride limaze ezinyanga ukuthi nazi ukuthi yingane konjalo bakithi ake sikhulume la ngifuna ukukhuluma ngale nto le namhlanje topic yami ithi code 14 drivers versus bodyguards ake sibuke umuntu oyibodyguard no code 14 bodyguard it's greater than a security guard no grade A ngokwe training i-training elandela ukuthi usengaba iphoyisa lo muntu i-training esamsala ukuthi sengathiwa uya ku-SAPS or uyojoina i-infantry uyema-associate ngoba kwa-security usuke seqedile security guarantee and safety u-code 14 driver usuke enze u-heister wenza i-superlink loya muntu uma enze ingozi uya esibhedlela abuye esibhedlela inkampani imbizele i-hearing imise siyamxosha kwenzeka kanjalo kodriver imise siyamxosha alimale aphole ahole UIF yakhe imise se-right ahamba ufuna umsebenzi osebenza u-code 14 driver ke lo mesithi bana code 14 sosisho njalo sisho ukuthi uzohleze u-employable come to a bodyguard. A bodyguard umuntu ongenayo isikhathi aphuma ngasemsebenzini ohleze semsebenzini depend ukuthi client ukuthi thini mase bemholela kahle futhi bamholela kahle shem ngeke ngisho imali yabo kodwa babaholela kahle shem asifunda lokhu sihlaza abantu baholelwa kahle unako nje ukuthi uhola kahle uyakwazi futhi bakhulupheleke iningi labo uzibuza ukuthi umuntu umekhuluphela kangaka ukhuluphele noma ufit angakwazi ukuphendula umbuzo then mase kwenzeka ke kube nomsindo mabefika akhona ukukhumole lapha nabazame ukubamba imoto emali ifeyile leyo nto ekubanjweni kwemoto emali mase ibodyguard idubule lapho ibodyguard ufuna wazi ukuthi ngesikhathi idubulile sekuyi crime scene labantu akade ama suspect ade bamba imoto emali adubulekile edutshula ibodyguard ibingazi noma kuthatha imoto emali noma kudutshula iclient lakhe nangithi kanti bekwi fail robbery yabo kwase abashuteke lapha kube khona osedubulekileke lapha mase sedubulekile sekuyi crime scene mase kuyi crime scene sebeyafika bayasihold isibhamu sakhe useyaphucwa ngaleso sikhathi akasakwazi ukugada le client ngoba use disarmed
yabo asakwazi ukugada iclient usehamba namaphoyisa akhona ku-police station bafike bathatha istatement kwenzekeni sebeyamfaka useNelspruit yobingelela enkantolo mebingelela enkantolo seyofika abuyele phansi futhi eNelsi uselindeni manje uselinde ukuthi enze i-bail application. I-bail application yakhe umphenyi wecala athola umuntu wakwaZulu Natal ayi-contest ayi-deny. Bamsuse ke lapho ke mase yakuma holdings ke manje nakhe. Siya kuma holdings manje nakhe. 18 months ehamba leli cala lelo. Vese lizomnqoma ngakaza luwina vese. Okusho ukuthi kwi-bodyguard umehluka khona uma usumhlazana usudubulile ngalesibhamu kwashaya i-suspect yawa i-suspect yalimala yashona ngalondlela buphelile ubodyguard kuwena. Phelile. Asiyibuke i-career esiyithathayo ukuthi i-safety yakhona ingakanani. Lona njengoba nje eshayisa imoto umuntu we-truck shayisa imoto umuntu kuyena wrong inkampani vese izomxosha emva kahamba osenza kweinkampani. Uhleze esingenza ukuthi sibuke umuntu esingathi akathathe i-bodyguarding course versus ukuthi athathe i-code 14 driving course ukuthi ngapha usafety anything oyenzile iyaxoshwa vese company ayigcini kodwa kusalayo uqashwa kwenye indawo iyaxoshwa company kanjalo kodwa la namhlanje nokuqhumise isibhamu kwadubuleka isuspect ngalo ndlela indawo yonke convert into a crime scene and isibhamu sakho sokwenza ballistic test and buphelele ubodyguard kuwena. Senzela ukuthi ama careers ethu asiwakhethe but siwabukisise ukuthi le mase kwenza ukuthi kuzokwenzekana le bekwenza ukuthi kuzokwenzekana eyiphe safety. Bobabili bahola ngemali efanayo. Bodyguard nalona bahola ngemali efanayo depend ukuthi ama overtime abeme kanjani. Ingakho ngithathe bona ukuthi kodwa uyibone esafety ukuthi okungcono kakhulu lana kwa driving rather than la kwa security ngoba mase kukhona ezekile lana then isinkwa siphumile ke esandleni. Parish lithelwe inhlabathi. This is Baba Dotelo, this is Mojalo, for select your career ngendlela right. Siyabonga.